Amazing King. Whew. Amazing everything. Amazing God, amazing King. Believe you me. Yeah. I strongly believe in the message that I'm preaching. After you have received the word of God, people will be amazed. Obey God. The showers of blessing will be released upon your life after you have obeyed. God will use other people. Ukuthi iminyango ivuleke ukuthi uye phambili. Amazing God. Amazing. Myalezo wami namhlanje uthi God has not forgotten you. uNkulunkulu akakhohliwe. Myalezo namhlanje uthi uNkulunkulu unjani? Akakhohliwe. God is sending a message to his people. He's saying, "Nizinceku zami, ningabakhethiweyo bami, ningabathandiweyo bami, ningakhohlwa ukuthi mina anginikhohliwe. Nikhumbule as you walk, nikhumbule into eyodwa ukuthi anginikhohliwe." Kuyiqiniso bazalwane ukuthi as sinobudlelwane noNkulunkulu kuba khona izikhathi nezimo esidlula kuzona othi uma ungazi interpreter ngokwengqondo yakho nokubuka izimo uthi yini engathi uNkulunkulu usengikhohliwe, yini engathi uNkulunkulu usengikhohliwe, yini engathi lena uNkulunkulu ayithembisile empilweni yami akasezuyenza, yini engathi uNkulunkulu ukhumbula abanye mina wangikhohlwa. Uthi uNkulunkulu, I will not forget you. Into prison. Sisithole ngathi impilo yethu isejele. Kwangathi uNkulunkulu silahlile, kwangathi uNkulunkulu sikhohliwe. Kwangathi lezi zinto ezishunyelwayo ukuthi uNkulunkulu omuhle nothembekile ngathi akasathembekile. Kwathi uprovider kodwa sabona ngathi akasayena uprovider. Kwathi uyisihlangu sethu kodwa sasithola siboshiwe ngathi asivikelekile. Alibonke igama lenkosi. So lesi simo ungasichaza ngokuthi engathi uNkulunkulu ebekukhohliwe. Kodwa uthi umbhalo meqhubeka la uthi you brought us into prison and you laid burdens on our backs. Wabeka umthwalo phezu kwethu. Sasizwa sindwa. Kanti verse wena ethezwini lakho utheni na nonke nikhathalezani kimi ngizoniphumuza. Wena uthe uzosiphumuza kodwa sizizwa sinomthwalo. Engathi lento Jehova ikhulumile iyacontradicta nalento esidlula kuyona. Engathi izwi lakhe alisalona iqiniso kimi kodwa liqiniso kwabanye. Oh hallelujah. You laid burdens on our heads. Uthi we went through fire. Uthi umbhali sidlule emlilweni. Izikhathi ebezingahlekisi lezi. Alibonke igama lika Jesu. Uthi we went through fire, kunomlilo esidlule kuwona. Alibonke igama lika Jesu. Akade besibuka bebethi kuyaphela ngathi. But wena Nkosi you were refining us. Uthi saphinde sadlula emanzini. Wena Jehova uvuma ngamanzi asigugule. Vumela abantu bagibele emakhanda ethu. Sithi sinawo amandla okuyilwela. Kodwa wena uNkulunkulu wathi ningayilwi lempi. Abantu bagibela phezu kwamakhanda. Ukumuza umuntu emesedini wathi ungagibeli phezu kwekhanda lami. Noma athi usibani bani ungijwayela kabi. Ungigibela phezu kwekhanda. Uthi lo mbhali wena uNkulunkulu uvumela abantu ukuthi bagibele phezu kwamakhanda ethu. Safana nabantu abangelutho sibe sihutho. Safana nabantu abahonobody sibe soho somebody. Safana nabantu abangena direction. uNkulunkulu all these things njengoba bezenzeka. You are taking us into the place of abundance. Bekubukeka ngathi yonke into enhle kuthini yasuswa. Yonke into kuthina ezosiza ukuthi siqhubeke siye phambili. Kwabukeka ngathi yasuswa kushiswa izinto kithi. Sayitshela ukuthi ukuphela kwethu kanti wena uNkulunkulu it was a setup yokusiyisa kwiabundance. Alibongwe igama lika Jesu. Alibongwe igama lika Jesu. I have brought a rhema word for somebody that God is saying you are not forgotten. Akakhohliwe kodwa is taking you into the place of abundance. Noma ngabe njengamanje izinto zimnyama, konke okuthintayo akunyakazi. Konke okuthinta kubukeka ngathi kuyawohloka. But I have come to tell you today that God is taking you into the place of abundance.